Right ke mbukeliwe Makhiwa TV njengoba kade ubona nje izinto ezize kugogo nje noma kanjani ke ezumnikelo namhlanje ke ngiyabona futhi sekuphinde kwafika noma kanjani ke nabakwa Spa kodwa ke ubhuti ngimnayekela uyena ozoyichaza ukuthi ubani ungakabani nanokuthi ke udlala iphindima kwa Spa. Bhuti asikubeni siphinde sikwamukele ku Makhiwa TV. Ngiyabonga mfowethu ninjani? Hayi siyaphila. Sikhona hayi nathi sila endaweni yaseMondlo sizobona la nathi kuusuku laMandela okusuku okukhuthaza kakhulu ukuthi abantu baphume babone imphakathi basize labangasiza khona. So nathi sithema sibona ithuba kanje ukuthi ke sizobona ugogo ukuthi yini esingayenza nathi so Spa sasathi ngoba sesifikile ke asikwazi ukufika nje singaphethele lutho asimphathele ugogo ukuthi akwazi ukubamba iparishana aphuza itiye kubanda kusebsiya kanje sibone ke nesimo sika gogo ukuthi uhlale esimini esinjani. So nathi sithe nathi ngoba siyingxenye yomphakathi asibe ingxenye izinto ezenziwa umphakathi oba siyabona umphakathi ukhona la kuphume ngisho ingane zesikole nathi so Spa sithelele ithuba lesingabe saliyeka asisondele khona so Spa Mondlo. Mhlambe nje njengoba nje nisho ukuthi ngiqhamuka kwa Spa wakhona la eMondlo sifikile sisezidulini kugogo ifika kanjani le ndaba kunina isimo sika gogo? Isimo sika gogo sifika ngamanye ama customers okuthisha ofike kuthina bathi hayi kukhona la esingavela khona nathi sathina hayi ngoba phela nathi siyilungu sesifanele ngalomphakathi sisitolo nje semphakathini sisebenzela umphakathi ngokunjalo ama customer ethu sathi hayi ngeke saliyeka leli thuba sabe sesivela kodwa siyaqala nathi ukufika sibisemenyiwe nje wabe sambe sitshengiswa nendlela saye safika ke lana sesiyazibonela nathi isimo ke sagogo yebo. Mhlambe nina umuzwa wenu manibona nje isimo sika gogo sithi nje uwedwa nje ngokubuka nje ugogo sesimene singasihle uhlala yedwa ugogo okusithuse kakhulu and akumele umuntu omdala ahlale yedwa endesimene esinjena so siyakhuthaza nje kakhulu ukuthi inhlaka zahulumeni zibambisane nabo nathi so si business and private sisondele emphakathini sazi ukuthi kwenzakalana emphakathini ngoba uyabona nje lendlu ngaba nominini uma uthola ukuthi umuntu omdala uhlala endlini enjena ehamba ngenduku uyabona ukuthi uyalidinga usizo so siyakhuthaza kakhulu zonke inhlaka zahulumeni nomasipala bonke namasanda senumasipala yakwenza konke kodwa ke siyakhuthaza basondele basondele babazi aba kunesimo esikanje babone ukuthi ngingasizakala kanjani ngoba into kagogo akufanele iphele namhlanje ufuna kuqhubeka kube khona okunye kubonakalayo masibuya ngomunye uMandela olandelayo noma ngolunye usuku noma nje inyangeni eza sibone ukuthi kwafika kwangasike ukuthi kuzovala lolu suku nje kuphela kube into eqhubeka impilo kagogo ishintshe ibe ngcono athi ngosuku oluthize kusuku laMandela oyibirthday yakhe kwafika umphakathi kwashifika uhulumeni kwashintsha impilo yami. Asibonge isikhathi nethuba mahla magama danke siyabonga.